ngoba kuthiwa intashi iyisitha semali baze bethi it's some more mawusaphethe imali uzolokhu ubhemile as long as usaphethe imali baze beyibize ngesitha semali kuthiwa ifuna ubona imali it's some more thiwa ungabhema imiliyoni ngoba manje uthi uqeda ukuthi phinda hawu igcina ibhubhudla imali yikho ke beyibiza ngesitha semali. So lensizwa ngoba ibikade indoda enamaphupho nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba awulalele lo muntu omemeza ngathi yakhalela iluthi igula lika Jama lichithekile awunina bakaMbhudu bomvu nje ngegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabele embedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwaBhekuzulu nina bendla mhlathi kaMayekisa awunina bakadala inyebo awumatata phansi engcobo uZulu liyaduma lesongoma le eSwatini abomnaka namamvombadane nemajaha siyabingelela kumakhosetive siyabingelela kuzona zonke nje yifunda sibingelela kuona wonke amakhosi ngigoqile ngephula imini kunina ngiyakhothama siyabingelela kubona bonke abantu besilo siyabingelela kubona bonke abantu bamakhosi ngokuhlukahlukana kwawo lo bingelelayo ke nguprofessor ngingwamkhize ngidabuka phansi fana ngoma esigodini sabha umthetho sohlangothini la kaMandlakazi mangabe yaqala ukuba ingcenye ohlelo lethu luchungechunge le oyethameli how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho khona silanda bafowethu nodade wethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni uma kuthiwa kumuntu usevele ngeshiya yilapho khona okusuke sekunzima uqala umuntu uma eqwiliza engene emanzini uthola ukuthi usemuka namanzi uqala lokhu aveza isandla agcina ye ngokukhathala agcina eseqhwisha evela ngeshiya uma uvela ngeshiya usukuse unyawo lakho lisuke seligcobe ekufeni olunye ligcobe emhlabeni kusuke sekukabili kodwa amathuba amaningi awokuthi usuke usungasishiya emhlabeni makuthiwa kuvele ngeshiya esimeno sokukuso noma ngabe idakamizwa noma ngabe ubugebengu kuthi uvele ngeshiya ebugebengweni uvele ngeshiya otshwaleni uvele ngeshiya ezidakamizweni usuke usesimeni lapho khona sekungaphezulu kwamandla akho lesimo sokubhekene naso namhlanje ngizokhuluma ngeinhlobo ezimbili zama calls enginokuzithola mina njengomuntu oqashisa ngezidakamizwa futhi njenganomuntu osebenza ngabantu abasezidakamizweni ama calls mina enginokwathola awu2 okay angizukubala otshwala ngibale ogwayi nakho izinto lezi eziyingozi empilweni yomuntu but ngifuna ukukhuluma ngalezi eziheavy ngempela othi mawusungene kuzo kucaca ukuthi usha nendlu ufuna sesimeni nje lapho khona osha khona nendlu okokuqala engizokhuluma ngaye owentashi because vele udaba engizokhuluma ngalo lo mfowethu oke wangifonela einsukwini efuna ukusizakala ngentashi why ngenza le video ngoba most yabantu bentashi abangifonela abafuna ukusizakala inkinga bafuna ukusizakala ngendlela yabo abafuni ukusizakala ngendlela okuyiyona ekwazi ukuthi ilekelele umuntu osuke eseyidakamizweni yabona nje abantu abanokungifonela nginokufonelwa for abantu ababhemi hunga kuhlukile kwabo kure ukuthi ngifonele umuntu yena ngqo okuyena osuke ebhemi hunga angitshela ukuthi unenkinga yehunga ufisa ukusizakala ngehunga isikhathi esiningi abantu abanokungifonela amalunga omndeni kungaba umuntu uma wakhe kungaba usisi wakhe kungaba ubhuti wakhe kungaba umngani wakhe because bakhona abangani abaneqiniso othola ukuthi umuntu wayekhula naye but impilo seyiphila njengamanje ayimphathi kahle nanko ke mina ama calls enginokwathola okwenza kube nzima ukuthi ngibatshele iqiniso noma ngibe nendlela edeep engikhuluma nayo ngayo ukuze na umuntu ezoqonda understand ukuthi le ndlela afuna ukuyiqala yokusiza lo muntu no akalindele into eziningi ngoba abanye bathi mabeqala besiza umuntu basuke benelukuluku noma basuke beya all out beneshonje ukuthi hayi namhlanje siyalinqoba idemon leyidakamizwa akulona idemon elinqotshwa ngosuku akulona idemon elinqotshwa kanye so lamalunga uma engifonela basuke bengifonela ngasohlangothini lokukhathazeka lokuthi one ingane yami seyidakamizweni angikuthandi lokho ingibukisa ngomakhelwane iyantshontsha kufika abantu la ekhaya bezofuna izinto zabo mhlawumbe beze begcine besabisa mhlawumbe beze begcine bethatha ngeTV ukuthi hayi ngoba ke niyamfihla ngoba kusho njalo phela ukuthi niyamfihla siyayithatha le TV sihamba naye agcina umama ene stress ahlukumezeka naye ke umntwana wakhe elokho egqumagquma baleka kuthi ke mhlawumbe emhlabe edibana bekhuluma kuthiwa wesibusiso awungitshele kahle
ngoba wahlala wenza lento lena uyabona le khase kufike kwathatha iTV uhamba uyontshotsha lapha abantu bafike la ekhaya bashaya abantu bashaya nami njengomama wakho uyayithanda yini le nto wena Sibusiso lento eyenzakalayo athi cha mama ngiyithanda kodwa inkinga ileli demon engangena kulo leunga kepha ngiyafisa ukusizakala ala lapho ke indaba mina ngithi awungiprove wrong njengamanje buka ama video eMPTV1 ngicabanga ukuthi angaphezulu ka522 ulalele akekho umuntu oseyidakamizweni noma obheme idakamizwa oyokutshela ukuthi usathanda ukuba seyidakamizweni ngaso sonke isikhathi uma ubabuza bayakutshela bethi angisafisa ukubala ngiyafisa ukuphuma so manje uma ke amalungu omndeni esezombuza ethi yini ofisa kusizakala ngayo uzosho nje cha mina ngiyafisa ukuthi ngisizakale ngicela ningitholele i-rehab noma ningitholele i-methadone akekho umntwana ongatshela ubhuti wakhe ukuthi hayi mina ngisathanda ukuqhubeka nezidakamizwa akekho futhi umntwana ongatshela uma wakhe ukuthi hayi mina ngisathanda ukuqhubeka nezidakamizwa akekho umuntu oseyidakamizweni ongaba nesibindi nje sokutshela ilunga lomndeni emehlweni kanje ukuthi cha angakabi ready uphume ezidakamizweni ngiyafisa ukuphuma angifisa ukuphuma ezidakamizweni ngisa enjoy akekho umuntu osho njalo so okwenza ukuthi ke ngaso sonke isikhathi amalungu omndeni asuke wona phela anenhliziyo ukuthi ubhuti wawo lo noma umntana wami that is why begcina bethatha ucingo befort 90% 99.1% kusuke kungabantu amalungu omndeni afonela laba babhema iwunga heroin like specifically iwunga eNyawupe eJohannesburg njalo kuhlale kungamalungu omndeni amalungu omndeni ke asuke emikule engikade ngisho ukuthi njengomntwana wabo abamthandayo futhi abamaziyo right abathi mase bembona lento ayona because thotho omunye waye umntwana oright ongahluphi oquiet kodwa iwunga imenzise izinto ababengacabanga ukuthi yokazenza so ngaso sonke isikhathi isithomba abasuke benaso ngomntwana wabo yilesi ayayisona before bese idakamizweni so iyona into abasuke bezama ngakho konke okusemandleni ukuthi ibuye le yanto eyigolide eyayi umntwana wabo 2 ama calls ke ngiwatholayo ahontaba kayikhonjwa laba ke okuyibona abadla intash abantu beback ibona ke laba abangifonelayo why kunomehluko between abantu ababhema iwunga nababhema intash laba ababhema iwunga bangcolile futhi imisebenzi yabo engcolile iyabona kulula ukuthi umuntu amsukumele uma enenkinga afisa ukumsiza laba bentash akulula ukuthi babonakala because abantu abaclean imost yabo abantu abasebenzayo imost yabo hlapa abayithothi banane imoto njengoba ngihlale ngisho akulula neze ukwelapha uhlanya oligqoka uthayi labantu banenkinga efana nse neyabantu ababhema iwunga and iWest eyaba inkinga ngoba abantu abayiboni azi noma lento umqondo uyawenzana umuntu obhema intashi usenkingeni udlula umuntu wewunga ingaze imbulala intashi angcwatshwa ngoba akekho umuntu ozombona ngaphandle ke mhlawumbe mase kuze kufike esigabeni lapha khona isimphazamisa umqondo esebona izinto ezingekho uyabona nje the more lokhu ubhema intashi ngithi lento usukuyifaka emakhaleni ihambe straight engqondweni yakho that is why most yabanye abantu abaningi ababengosaziwayo bafikala kuthiwa ushonile ube ne brain cancer most yabo ilabantu abebekade besuke besebenzisa intashi because thiwa intashi iyakuvusa mawuthi lapho ubusukhathala kakhulukazi isetshenziswa abantu botshwala laba abagroove kuze kuthi uthatha umuntu uzogroove iweekend yonke but uyambona ukuthi he or she is still going strong udameke ebhema lento abanye njengoba sasishila ukuthi kuqala kuyinto eyenza ngama weekend kugcina sekuyinto ke esimjovila senza usuku nosuku agcina ngasakwazi ukufunction ngaphandle kwayo so yibo ke abantu abaningi ke labo abanokungifonela akujwayelekile ukuthi ngifonelwe yilunga lomndeni 99% wabantu abakuyintashi ngifonelwa yibona ngqo inkinga enkulu ke esibhekana nayo ilapho khona ke sengimtshela kumuntu ethi cha professor ngiyafisa ungisize ngizwile ukukhuluma kwakho and ukhuluma ngento inkinga engibhekene nayo bese ngisho ukuthi mina mfowethu ngizokusiza
and ngiyazi ukuthi nina nilabantu abangashuthwa nilabantu ongakhulunywa ngabo kuzophelela kumina nawe ngisho ngisixoxe udaba lakho ngilixoxela abantu kanje ngeke abantu beze bazi ukuthi yena abantu noyengifonele ngikhuluma naye so lo mjidi uyangifonela ungitshela ukuthi unenkinga inkinga yakhe eyentashu usenesikhathi eside eIBM uthi ube umuntu obesebenza waqala kahle nje sebenza kukuhle etotoba enephupho esebenze nephupho ngaso sonke isikhathi imali ayiholayo azi ukuthi uyabudgeter idingo nqangi ukubekelela nalezi zinto afisayo ukuthi abe nazo empilweni achieve lezi zinto ke eseyifike zaphazanyiswa intashi zonke ngoba kuthiwa intashi iyisitha semali baze bethi it's a more usaphethe imali uzolokhu ubhemile as long as usaphethe imali baze beyibize ngesitha semali kuthiwa ifuna ukubona imali it's a more thiwa ungabhema imiliyoni ngoba manje uthi uqeda ukuthi phinda uthi qeda ukuthi phinda hawu igcina ibhubhudla imali yikho ke beyibiza ngesitha semali so lensizwa ngoba ibikade indoda enamaphupho iqalile ibekelela futhi indoda eshaya ne side hustle kusho njalo ngolimi inezinto nje ezenzayo eceleni manje le ndoda mayingifonela iyangibalisela ukuthi ifro ihambile uma wengane uhambile uvulelwe ne protection order akasakwazi ukuthi asondele eduze kama wengane nezingane sengiyambuza mina Thayibo abantu bentashi nje phela abafani nabantu balokhu bewunga mhlawumbe kuthi uzofaka le protection order ngoba uyantshontsha la ekhaya wenzani futhi ke nansi into eyenzeka lo mfowethu uqale eyisebenzisa intashi ngama weekend kwagcina kuyinto manje aseyisebenzisa usuku nosuku so ukuyisebenza kwakho usuku nosuku kugcine kwamenza waphanjanelwa umqondo ebona into engekho ebona ngathi ubona abantu yabona amahleli kanje evele ebona abantu ngathi bayamplanela yabo njani mabeyihlalele nje lapha evele ebona ngathi labantu baplanela yena vele suka dwebe ngejubane abaleke afike manje ekhaya shuthi ufuna ukugqika kuvalwa izindlu uma kuhlelwe la ekhaya nolokhu nenkosikazi zebe engakaganwa bekuyintombi kumasihlalisana Tha uzoshudwa izindlu kuvalwa amawindi kuvalwa amakhethini akhulume nomama wakhe ethi yabezwa labantu laba yabezwa awubezwa lantu abakhuluma phandle lalela awubezwa lantu abaphethe ibhamu abakhuluma phandle yaqala yabona le cherry ukuthi lo muntu ungathi ungena umsangano lo yini into ekhuluma ngayo lapho sekuvaliwe sekugcikiwe endlini hayi igcina ke shuthi le cherry ifonele abomndeni wayo umjita bayahlanganeke kukhulunywe ukuthi hayi isho ke le ntombazana ngisola ukuthi ngathi ungena ukuphanjanelwa yikhanda izinto ayikhulumayo nezinto azenzayo andike futhi abantu abagxile kuyintashi induku ayivuki uyobabuza induku ayivuki inhlobo sidalo so baze besebenzise izikhuthazi ukuze induku ime umama jabule and ucansi akuyona into ephambili ekhanda labo that is why igcine manje no hlukana nomndeni ngoba phela ucansi luyinsika ekhaya uma mengasajabuli elaweni kuzoqala kube nezingxabano egcekeni kanti manje lo uyicabangela idakamizwa uyicabangela ukubhema uyicabangela ukuba hayi akekho la yena hleze ecabanga ukuthi nje engayithola imali ukuthi abheme and manje qalile manje nala ekhaya noma kade kuhlala imali kunemanje uthothi ihlezi ihlele ematafuleni njengomuntu osebenza ayisabibikho leyo mali leyo because phela intashi bathi isitha semali so wagcina exabana ke nalo ifro yakhe abomndeni ke bayilandela ke indaba basondela eduze kwakhe cha bathola ukuthi letsizwa le kumele ihanjiswe inyanga hayi bakanjiswe inyanga hayi still umonakalo uyaqhubeka ayigcina kuze kuvela ukuthi akahanjiswa kudokotela ayimanjiswa kudokotela afike ke aboshwe ngapha nangapha because amandla ziningi izinto ayesezenze eziphambene elwa nabantu ehlaya ivela lapho nendaba ye-protection order ehlanga ngisho intombi yakhe lena ethi usola ukuthi yiye emplanela nalabantu yiye ebiza abantu ifuna bembulale hayi ngempela agcina thathwa ke uyaboshwa ke ngapha ke odokotela ke bese bechecka ke bekuthatha igazi ukuthi yini le
esegazini before nje bekwenza izinto eziningi yini le esegazini cha kwafica athi indoda iyabhema intasha ayibhema intasha abuye kudokotela watshela kamalungu omndeni ukuthi cha insizwa lena kunezidakamizwa nje ezisebenzisayo ziyatholakala egazini layo kuyacelakala ukuthi kulindwe shuthi athole nemjovo yokuflasha zonke lezo zinto kulindwe lezo insukwana ke lento leni igcineke iphela ke egazini ke asanguluke ke abuye lo mqondo bese kuyaxoxelwa ke ngemkhuba ade igila nokuthi ke manje Ntombi le isimvulele ngisho icala la emaphoyiseni ukuthi ke ayi ngeke ikwazi ukuthi ihlale nomuntu oyisilwane kanje noma nomuntu okhombisa ukuphambana kanje shuthi ayinayo kibizwe ke icherry ihlaliswe phansi ke itshethi no inkingi iyatholakala because mase kutholakala inkingi kusuke sekulula ukuthi umonakalo ulungiseke inkingi enkulu ukuthi kube nenkinga kodwa ingaziwi ukuthi inkinga isukaphi uma sekutholakala umsuka wenkingi okusho ukuthi ke lensizwa sekumele iye ukubhema ke manje maye ukubhema ukuthi izobuyela ibuyele emqondweni wayo already vele lensizwe sinezikweletu omashonisa ihambe icasha emsebenzini yakweleta ikweleta namabhenke yabona nje impilo yakhe isimess nje vele already kutholakala inkinga nje vele kuyena vele already yena usenjeni usemlilweni usemanyaleni so itholakala ke lenkinga cha asanguluke ubuye umqondo ayi abuza ukuthi cha ndoda nakho kuthiwa wena kutholakala izidakamizwa kuwena egazini uhlangana kanjani izinto ezizidakamizwa kanje ngoba phela basebebhalile nodokotela ha uhlobo ukuthi hayi cha lento iqale phansi ke hayi cha ixoxe ukuthi nginenkinga mina kanje ngisebenzisa kanje ngisebenzisa ini nayithiwa cha okay ikhona insizwa lapha edile nabantu beyidakamizwa ekuthiwa uProfessor Mkhize uma ungashayela yona mhlawumbe ikhona indlela angasizakala ngayo hayi ngempela le ndoda ke shuthi idonsa ucingo ngoba iyangifonela impela izwakala ukuthi ikhathazekile umoya wayo khathazeke nje ekujuleni kwenhliziyo khathazeke phakathi ekujuleni kwenhliziyo umoya wayo so manje mina ke ngiyayitshela ke lensizwa le ukuthi hayi wena ubhema makunjani because iqala lapha inkinga kumele siqale sazi izinto ezikubhemisayo wena ukuthi wena ubhema makunjani kusuke kunjani mase kuthiwa wena hayi angathi ungashaya into yakho cha asho ukuthi hayi lento yaqala ngiyenza mangiphuzile unobani nabangani okay iyagcina kuyinto esengiyenza njalo usuku nosuku ngisho abangani sebengekho kodwa ngiyakwazi ukuhlala nangingedwa mhlawumbe noma nginofroyam noma ngise kunomndeni kodwa mangeke ngadibana nabangani iyaqala inkinga ngiyahluleka kuyibamba futhi uma ngibona lento beyenza le phambi kwami kuvele kubuye le feeling leya ayi bese ngithi ke mina ndoda ngizokusiza kodwa futhi nami akumina onamandla ekutheleni usizakala mina okwami ukuthi ngikulekelele ukuze usizakale cause akekho umuntu onamandla okusiza umuntu oseyidakamizweni kodwa amandla thina esinawo okulekelela umuntu ofisa ukuphuma ezidakamizweni uma umuntu ecwila emanzini efisa ukusizakala thina sikwazi ukuthi sifake isandla simdonse hayi ukuthi singene phakathi ngoba socila sonke sifake isandla simdonse so manje akulula ukuthi uphoqa umuntu mangibuyela kulena yalaba basemakhaya abasuke befisa ukusiza babo abasehungeni ayilula leyo nto leyo ayilula njengoba usuku ucabanga ukuthi uyena useyavuma ukuthi uyafisa ukusizakala akulula ukukhipha umuntu ezidakamizweni kodwa into elula ukusiza umuntu ofuna ukuphuma ezidakamizweni ukuze aphume kodwa nina njengamalungu omndeni uma nisamphusha kuyinini nisamfunela usizo kusuke kungelula ukuthi kulunge so nalapha kwentasha uma wena useyidakamizweni ufisa ukuphuma ezidakamizweni amandla amaningi awekho kithi asuke kuwena but thina amandla siwathola phi kuwe ukuthi sikulekelele ukuzophuma ezidakamizweni angazi noma uyayenza umqondo leyo nto leyo akekho umuntu onamandla okukhipha umuntu ezidakamizweni kodwa amandla khona ungawuhamba uqeda umhlaba amandla khona okulekelela umuntu ukuze aphume ezidakamizweni so lo mjita ngase ngimtshela ke mina uthi hayi bafu into yokuqala okuzomela uyenze njengamanje ukuhlukana nabangani bakho steps sokuqala
2 kumele ubiyeke utshwala. Angithi wena uthi ngama weekends manginotshwala ila khona ohluleka khona. Njengamanje ke sizama ukuvala ke imbobo ke manje. Cause wena uyayazi imbobo, uyazi ukuthi usathane wakho uvulelwa yini. Uyalazi isango elingena usathane wakho. Uyalazi isango la usathane wakho atshikizisa khona umsini. So sizovala lelo sango lelo. 1 kumele ubiyeke utshwala. Ungiyimisele ngempela ngokuphuma. Hayi ukuthi uyadla phela mina ngisuke ngizokutshela straight talk cause ngisuke ngakunqengela nginendaba nawe. Ngikutshela lokho ngikutshela ngiyadlula kufona omunye naye ngimtshela khona uyadlula. Ofuna ukusizakala futhi uzosebenzisana nami adlule. 1 kuzomela uye kutshwala. 2 kuzomela uhlukane nabangani. Wathi utshwala ngabiyeka but inkinga ngeke kwazi ukuhlukana nabangani cause abangani uphanta nabo. Ngeke ngizingwaza kulula ukuthi ngihlukane nabangani cause abangani ngiphanta nabo. Kodwa utshwala ngabiyeka. Ithini ke irule yezidakamizwa nama rehab. There is something abayibiza ngo triple P. Bathi places, playthings, people. Makuthiwa places, indawo obujwayele ukuhambela kuzona lezi ofike khona ulingeke mawukuzona. Shuthi phela mawuse emaclubini usema tavern wena ufika ulingeke wena. Place lo uphiwe oqala lo. Shuthi kumele uhlukane naleyo ndawo naleyo place leyo. Playthings, izinto ezinjengo foil, izinto ezinjengama glass, izinto kuthiwa ngisho endlini kumele ushintshe ungabusaphuza ngeglass. Yabona ama glass othi ukuthi uma uphuza utshwala mhlawumbe uphuze le glassini. Kuthiwa sekumele ushintshe iglass, uthola iplastiki, uthola inkomishi, usebenzisa inkomishi. Shintsha playthings lezi zinto udlala ifoil. Suka eduze kwe gas light. Uyayibona uma ukuthi umuntu ewunga suka eduze kwe gas light. Suka kumele lezi zinto okuyizona ezizotriggerisha lento yakho ezokwenza uqaleke uma uyibona. Kuthiwa suka eduze kwazo. Places, playthings, people, abantu okuyibona uthi mawunabo ufike lokuqaleka noma abantu okuyibona uthi mawunabo nibheme suke eduze kwabo. If ukwazile ukuthi unqobe labo triple P laba ulandele njengoba ukuhlukana nabangani indawo lezi nihambayo ngeze ngathi mina hey mfowethu uma ukhuluma ngokuphanta mfowethu hey mina ngiyiphanta abafumi awukwazi ukungitshela ukuthi uphanta nabo. Abantu ophanta nabo uyakwazi ukuhlangana nabo ngomphanto uyibuyelele endlini noma uzenzele ezinye izinto noma uhamba uyiyele emoli uzenzele ezinye izinto makumele kuphantwe kuyahlanganwa kuyakhulunywa kuyenziwa ngoba ngeke nibhemele emphantweni nansi into yokuqala nje engiyaziyo uma ukuthi kuyaphantwa kuserious kuyaphantwa akuwona umdlalo womphanto lo ngeke ukuthi kuyaphantwa manje nina nilibele ukubhema kuzophantwa kuphantwe kusetshenzwe amaphisi kuzingelwa maqedwe ukuzingelwa obamba inyamazane kuyahlukaniselwana uyahamba uyendlini yakhe uyahamba endlini yakho uyiyele emoli noma mhlawumbe uyihlalela necherry yakho but wena uma uzothi abantu ophanta nabo ibona lapho why ngizohlala labantu engiphanta nabo because mina nginempilo yami yangempela but amaphanta engiphanta nawo manginento kumele yenzeke siyahlangana kuhlanganiswe iyenziwe leyo nto iphumelele umuntu athatha into yakhe ayibhekela khona umunye ayibhekela khona ekugcineni kodwa wena uma uzoba ne-mentality yokuthi uma amaphisi esezingele athola inyamazana seniyoyicelebrate mhlawumbe eclubini ethile senihleli nabo cherry nezingane vele leyo nto leyo izokubuyisela lapho izokubuyisela definitely sure wena phanta maqeda umphanto wakho cause uyayazi inkinga yakho and uyayazi into ofisa ukuyinqoba nento ofuna ukulwa nayo and uyamazi usathane wakho ukuthi yini evulela usathane wakho so zigwemeke lezo zinto lezo koba inkinga ukuthi ngeke akwazi ukuhlukana nabangani cause abangani uphanta nabo hayi nami ngayivalela ifoni nami ngayithulela hamba insuku kwahamba inyanga kwaphela amaviki ephinde yafona futhi le ndoda angisayiboni inamba yayo ngoba angayisave angayisho ukuthi hayi mina prof leyo mjito wayekufonele kanje ngithi mina le ndoda abaningi abantu abangifonela ngendaba yentashi indaba yewungu indaba yezidakamizwa so ngicina mina ngingasazi ayachaza ukuthi hayi lo mjito wayeshilo ukuthi uphantana nabangani nje because uthothi mhlawumbe umunye ade ngiWhatsAppile ngiyachecka mangibuyela kuma conversation aphezulu ngibuthi hawu le ndoda ngeke ngakhuluma naye iyasho ukuthi hayi umfazi kusehamba isibili ke manje intombi hayi bahlukene ingcacade manje kuyacaca ke manje bahlukene ingcaca cause isho ukuthi lensizwa iphinde yabuyela futhi kuyintasha phela kulolu kuphuma ezidakamizweni yalento ezidakamizwa ufana nathi kubekele nasi sibonene nizobekisa ngomuntu wesilisa cause abantu besilisa ibona kakhulu abangakwazi ukuzibamba uma sekuziwa ngasoqanseni nizobekisa ngomuntu wesilisa cause umuntu wesilisa iyena ongakwazi ukuzibamba uma sekuziwa ngasoqanseni ibuke kanjena lento ake sithi
usulenze ucansi eside isikhathi empilweni yakho. Eside isikhathi. Wenza nje ucansi, wenza nje ucansi, wenza nje ucansi, wenza nje ucansi. Kuthi kusuka ubutshela ukuthi yazi lolu ucansi olenzayo akumele ulenze because liyakuphazamisa empilweni. Usuyantshontsha manje, usulahlekelwa imali ngenxa lolu ucansi, umndeni wakho manje awusahlali nawo ngenxa lolu ucansi, lolu ucansi selukuphazamisa ngomqondo, awusakwazi ukwenza ezinye izinto manje. Yilolu ucansi lakho lolu. Bese kuthiwa ke lalela ndodana, ukuze usizakale hlukana nocansi. Ukuze usizakale hlukana nocansi namuhla hla ngoba sikhuluma nje. Mind you, ucansi uyalazi, uyabazi ubumnandi balo. Uyayazi leya feeling uma usuyakuvutha ondaba, usuhamba uyolenda lapha, uyothi qaba lapha. Uyayazi leyo feeling leyo and uneminyaka le feeling nje uyazi kahle ukusuka nje nokuhlala uyazi kahle ngqongqonqo. Akekho umuntu ongakuphazamisa ngayo. Bese kuthiwa namhlanje wena hlukana nocansi. Ebusuku kufika intombi yakhe izokuvakashela. Nizolala nobabili embhedeni. Nje kuthiwa hlukana nocansi vele wena uyazi ukuthi ulithola lapho ucansi. Kukuphi lapho uthola khona ucansi? Ulele nomuntu wesifazane, iwena ungwesilisa. Kuthiwe hlukana nocansi. Uma ucabanga kungasa yini? Mhlawumbe usuku bokuqala kungasa. But the more insuku lokhu uzanda kunomuntu wesifazane eduze kwakho, ubekelwe umgomo othi hlukana nocansi, uzogcina ulingeke ukuthi hayi ngizoshaya kanye nje ngiyeke. Ushaye. Sekubuyela kwakho ke lokho. Usuyabuyela kulolu ucansi. Usuyabuyela kulolu ucansi. Hayi. Wena usubuyela futhi kulolu ucansi lokuphambanisa usubona luphinda futhi wenza izinto ade uthe usuyiyekile, usuyabona uyasangana, usuhamba uhujwa abantu. Yini usubuyele kulolu ucansi ade ukhuzwa ngalo? Why ubuyele ucansini? Ingoba ingqondo iyalazi ucansi, iyakwazi ukuyavutha ondaba ukuthi into enjani. So naseyidakamizweni njalo. That is why ingelula ukuthi abantu bayiyeke. Nakhona utshele ukuthi iyeke lento but uyabazi ubumnandi bayo. And uyazi uzoyitholaphi. And akekho futhi umuntu ozokushaya mawuyenza lento le. So kusekumele utrain ngempela umqondo wakho ukuze uphume idakamizweni. That is why kungekho lula ukuphuma idakamizweni. Singenza konke okusemandleni ethu ukuthi sikhiphe but akulula because umqondo wakho uyalazi ucansi, uyazazi idakamizo. We understand leyo nto leyo. So thina esingayibhemi idakamizo sifuna ukukuyekisa ngesecond. Akulula ukuphuma idakamizweni. Njengoba ngikubekisa kuthiwa yeke ucansi namhlanje kuthiwa yeke ucansi impilo yakho yonke ungaphinde wenza ucansi ngoba wena luyakuphazamisa, liyakusanganisa ekhanda, likuntshontshisa la ekhaya, likuqabanisa nabantu la ekhaya, uyaboshwa, likuqedela imali. Luyeke namuhla. Akulula ngeke uzuliyeke because even emqondweni wakho iyadlala ifilimu yalo ucansi. Naseyidakamizweni njalo akulula ukuthi uphume idakamizweni. So uma thina sikutshela ukuthi nazi izinto okumele uyigweme, sisuke singakutshela ukuthi asikuphoqe futhi, sisuke sikubhekisa nje ukuthi ukuze unqobele lidemoni obhekene nalo kumele wenze nje triple P. Hlukana nabantu ahlala nabo, hlukana nezinto ekade obukade uyisebenzisa, hlukana nezindawo othi mawukuzona zifuna ukukubuyisela emuva. Shintsha kahle kusokumele ushintshe nje ube womunye umuntu. Ungahamba ngisho inkonzo, uhamba isonto. Makungama weekend wazi wena hey ngiyavuka ekseni ngesontweni kumele ngilale ngiayinele so ngizokwazi ukuthi ngihambe ngiyohlala nabangani bami. Izona zonke izinto ezingakwazi ukuthi zikugweme ugcina uphumile eyidakamizweni. So bafowethu iwona kama calls la anokuba inkinga uma mina ngifonelwa ukuthi ngaso sonke isikhathi ngihlaze ngizoqhamuka nento abantu angeke befisa ukuyizwa. Mongifonela mina ngizokutshela into ongeke ufisa ukuyizwa kodwa okusuke kuyiyona ezokusiza. So
indaba nje injalo bafowethu. Nanoma ubanike mayeseyidakamizweni njengoba nje kunenye indoda ade ngifonele insizwa yakube ese-Cape Town obengaziwa ukuthi yini le ebhekene nayo, kodwa manje lo mjida ngokuthi yena uhleze ubukela i-MPTV1 uthe mayebona izimpawu ubhuti wakhe wangifonela ngamtshela athi hayi kukabili cause kune-rock. I-rock ifana nayo intashi imphumela yayo nayo baphambanisa ngekhanda bebona izinto ezingekho bebona into engekho. So lo mjida shuthi umlandeli omkhulu eMPTV1 manje mayebona lezi impawu ubhuti wakhe into yokuqala evele yafika and uthe methu usuke eCape Town ngathi hayi kungenza ukuthi Crystal mawuthi usuke eCape Town ihlasele iRock ngapha eCape Town ihlasele kakhulu eKapa lodumo ihlasele kakhulu. So manje uthe methu usuka ngapha eCape Town ngathi kukabili ngoba naye akaqondi ukuthi yini it's either indashi noma iRock. Yizona izinto ezitha ibehavior ngokufana umuntu maseyiqala zimdalela inkinga. Lokhu kweRock angithi umuntu akalale angazi ukuthi yini ngokucabanga kwami mhlawumbe ekhamba nekuhlala ungalali for 7 days for 5 days wehla wenyuka ingqondo functional. I think kugcina kukhathala mhlawumbe ama cells engqondo mina egcina umuntu angasacoshi kahle. That is why sometimes na umzimba uhamba ufeyile kunento ethi shutdown lapha khona ongalala khona ngisho emgaqweni futhi umtelele emgaqweni elele engazizazi ngisho igama ushawe shutdown and shutdown mayisifikile kuwena isuku ingekho into ozoyenza but thiwa sebeyakwazi ukizwa shutdown izwa le ukuthi uthe iyeze shutdown bese mhlawumbe njengabantu abangamaphara abahlala emgaqweni ahambe nje endaweni la azofika acashe khona afika ajumeke khona mhlawumbe uzoyilalela 2 days or 3 days khona lapho azavuke usendaweni esafe kuwesi kodwa uma ukuthi umuntu mhlawumbe ohlala endlini mhlawumbe umuntu obuye drive enze zonke lezi zinto because abantu abaningi abanokusebenzisa iRock abantu abasebenzayo abasuke befuna ungakhathala mhlawumbe umuntu uzosebenza emini asebenze ntambama gomo asebenze ekseni asebenze ntambama mhlawumbe ufuna what they call ama overtime nazo zonke lezo zinto lezo but injalo indaba eyidakamizwa siyaqwashisa lapha ungifonela futhi nezinye izinto ofisa ukuzazi ngeyidakamizwa and sengizonikhokhisa manje kuthiwa yini lento le anisho nesingisi i-consultation fee yini kuthiwa yini khona lokho ngoba sengibonile ukuthi ninenkinga futhi mina ngiwusizo kunina kumele nibhadale ama-service ami because le information enginika yona i-information engeniyithole ndawo. Wena ungabona nje umfowenu ekade umfowenu right eqale sephanjanelwa ekhanda kanti useqala into ewrong. So ezinye zezinto lezo zothi uma uyibukile then mawusuqala ugada ingane egcikene ekhaya ubona ama behavior wazo uthi hawu hey ulo yini ningaze nisola abathakathi nihambe nibulala abantu ngento engekho kanti umuntu uvele ngeshiya eyidakamizweni. Wona ama calls ke lawo nginokwathola abantu amalungu omndeni afisa ukusiza abantwana bawo yilaba abaseyidakamizweni abangafisa ukusizakala ngendlela eright abafisa ukusizakala ngendlela bona abafuna ngayo. Ngicabanga ukuthi engikukhulume kule video kuyosiza abantu abaningi nabakhona eyidakamizweni nizobuyela emuva nilalela ivideo okuningi engikubalile ilokho uzothi uma ungifonela ngikutshele khona ukuthi hayi ukuthi usizakale nansi 1 no 2 no 3 abafuna methadone bengangifonela ikhona iyatholakala iyakwazi futhi nayo ilekelela kakhulu ekutheni ivali ibambe lokuqaleka lokhu ukuthi uhlezi ecabanga idakamizwa. Igama lami uprofessor mawufuna ukungifonela for ukuthi uzwe mhlawumbe ukuthi ungasizakala kanjani ngeyidakamizwa noma mhlawumbe kunilunga lomndeni eliseyidakamizweni eningazi ukuthi ningenza kanjani ukuze lisizakale ungangifonela kule nombolo 0815135606 0815135606 vele ikhona la escreenini inamba cabanga ukuthi ila le number le so kuzokusiza ukuthi uyithathe ungifonele noma ungiWhatsApp esikhuluma ungangitholi efonini ungiWhatsApp ngizokwazi ukuthi mina i-check ama message ngibuyele kuwena sikhulume sibone ukuthi singasizana kanjani ekulweni nalesihlava noma lolubhubhane. By the way nabantu ke abakhulu laba abaseyikhundleni intashi ibabambe phansi kakhulu yibo ke abayidlawa kahle. That is why kuthiwa it's a rich man's cave. Amadoda nje anemali impela ayatholakala kuyintashi kakhulu. So ngiyambona umholi TV uhighest kite bheme kakhulu ubona ama camera ngathi ayafiliza kanje sibona ukuthi siyafilisa but ke
kunjalo kunjalo. Igama lami Professor Ngwamkhize ngidabwa phansi kwaNongoma yesigodi sabho umthetho sohlangothina kaMandlakazi. Maqala ukuba ingcenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele MPTV1. Lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya edakamizweni ngaphansi kwengozi How I Ended Up in Drugs. Njengoba bengishilo ukuthi sangincenga futhi makhona ama radio station amakhulu afisayo ukusebenzisana nami ukuthi ngizoqashisa ngeidakamizwa kuma radio wabo. Ngifuna imali futhi ngifuna ukukhokhelwa ngalokho. Angifuna ama radio abhedayo iteshi zomphakathi, ngifuna irate enkulu. Ufike lapho ngizoqashisa ngeidakamizwa and anginincengi kunini ukuthi ngiyangithatha noma aningithathi. Ngine platform enkulu nabalandeli abaningi. Danko.